What's up, beautiful people? You're now tuned in to Let's Talk with Lindani, the home of real conversations, fresh perspectives, and unstoppable vibes. Don't miss a single moment because every voice matters and every story counts. Turn it up, tell a friend, and let's talk. Sibona la eSouth Africa ukubulawa nokudlwengulwa kwabantu besifazane egameni lothando ukhula noma kwenyuka kakhulu kule minyaka esikuyo njengamanje. Ngabe ngokubuka kwakho nangokucabanga kwakho yini le eyenza iSouth Africa ithole ikulesi simo noma ekulenhlekelele? Uthini ukubuka kwakho nokuphawula kwakho odabeni olufana nalutho? Undise mina bhuti omdala engakusho nje khona kubuhlungu ngoba izingane zabanye omama uyazwela futhi kodwa lana sinokuthatha amasayidi amabili la akekho esithatha isayidi lakhe silenza libe ngcono kodwa amasayidi siwathatha ibe mabili lana. Engaqala ngichaze nje ngeke ngibe mude kakhulu ngizobabheshana ngokwenkulumo lana siyabuka la kuma social media kuyenzeka khona nje usekwaduma nje owesilisa owenquma owesifazane emotini lokhu okusanda kwenzeka nje okugcine kwenzeka enyangeni eminyakeni edlule. Lokhana kwakubuhlungu kwenzeka kodwa kwathi mase sebesichaza isitori sakhe nombani wayethatha elinye isayidi lomuntu ombonayo ukuthi kahle wesifazane la ube wrong kodwa kangikho ke lapho ikakhulu abantu besifazane isikhathi esiningi ngingasho ukuthi mina yibo ebenza abadala ukuthi begcine beze behambe emhlabeni ngenxa yabantu besilisa ngoba isikhathi esiningi bhuti manje ukutshela kahle umuntu wesilisa uyamthatha umuntu wesifazane engelutho amfundise ebengezukufunda bebengamnakile nakubo amfundise amenzele yonke into yabo ngemali yakhe thola ukuthi lapho leyo mali yakhe leyo usebenza ngosimende noma uyisecurity yabo uningi bengakwenza ngalo mali yakhe kodwa nesimo sothando analo enhlizweni yakhe wathi hayi no ake ngoba ngiyamthanda ake ngimthathe ngimenze ebe umuntu ongcono nami uyakungitawula mase sengiphelele umsebenzi ngoba kuyasizana uthandweni kodwa yena into enkinga umuntu wesifazane unengqondo encane mase se right esephumelele empilweni uyamkhohlwa lo amsuse la ezibini uyamkhohlwa emase sela phezulu leyo nto ke inkinga yethu eqale lapho ke ubone ngathi abantu besilisa babakhulu nenhlezimba bagcine esethola ukuthi semdubulile noma naye wajikaza wayidubula kwayena bagcine sehamba emhlabeni. Ziningi imbangela ezenza ukuthi abantu besifazane behambe emhlabeni nathi isithenzo samasaje amabili nathi abantu besilisa bakhona abantu abanye uthola ukuthi umuntu wesifazane uzokwazi ukuthi agcine ondla umuntu wesilisa isimo sokuthi akasebenzi ebese yena umuntu wesifazane egcine enza izinto eziphambene ngoba uyazi ukuthi vele lo wesilisa akasebenzi ugcine